Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo. Igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala uvakashele le channel cof subscribe. Makuthi sobuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele kulolu hlelo. Wembukeli umshayeli obebhubhudla ubuthongo ngesikhathi eshayela. Ushayisa isitolo sika petrol eWestville eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natal. Kubukwa ukuthi lo mshayeli ungene nezicabha esitolo wacishe wadlula nesecurity belikade eminyango ngesikhathi lisemsebenzini walo okuma eminyango. Kubukwa ukuthi umshayeli weSilver Hyundai uzunywa ubuthongo, imoto yakhe ibese ishayisa isango lasegarage lika petrol. Abezimo esiphuthumayo babezele endaweni yesigameko umshayeli wabesenqaba ukwelwasha, uthi yena ukhathele nje kuphela abamiyeke. Nhlanhla leyo ke mbukeli akekho limele kulesi sigameko. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubekuvo lwakho ku comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.